Usengizwa u-Israyeli unamandla awubachithanga kodwa namhlanje naba bahlangene nezitha bafuna ukuzochitha bani u-Israyeli. Amen bazalwane. Amen. Kunabantu esithe sinamandla. Amen bazalwane. Sabenzela umusa. Kodwa mzukwane bona benamandla abasakwazi ukwenzela ukubuyisela lowa musa thina esenzenjani Sabenzela wona. Hey. Niyeza bazalwane. Amen. Ah, u-Israyeli ubunawo amandla okubachitha kodwa wathi uNkulunkulu nobayena. uNkulunkulu enomusa kubona. But namhlanje bona sebeqoqa izitha bazoyihlanganisa la ezweni labo ukuze bona bachithe labantu ababekade benomusa kubo. Ngiyaye ngithi mina bazali, khona into eyayingisiza. Lento yabo bazali mawusiza umuntu ungayilindeli i-return. Neza zani? Amen. Ungalindi umusa ukuyitshela ukuthi wo mangisiza wena gogo, awungayitshethi wena gogo ungisiza kusasa ngoba ngizophoxeka. Niyeza zani? Amen. Kodwa mina mzwane ngidinga usizo. Koqhamuka ubabusabelo angisize. Futhi akusi ibambe ngale akusikho kwami ngithi bhekani nje uma mhlatshwayo wamsiza kodwa sengize ngasizwa ubabusabelo mina ngijabulela ukuthi nginjani ngisizakele. Enye leyo nipheqe nipheqisise. Ngizophinda